umuntu ombonayo la. Cha. Ye. Awumbona uLimbo? Na, uLimbo baba. Wait. How? Mara animbona? Yes, but baba umdade. Ngicela ukuhamba la, hayi ka. Ngicela ukuhamba. No, awahambi. Ukuhamba ngazi. Ye auna yathwana lijesu. Mfundisi yini? Ngiyakholwa ukuthi nani masingaya ekamereni nizombona ngoba bona ngathi badlala ngami. Mina ngeke ngimbone ngiyo. Angithi njengoba ngisho ngamlahlela phezulu kombhede sebangisiza abafowethu sizama kakhulu yabona la. Nale shit le. Angazi sengiliphinde kayingakhi. Ngingazi nokuthi umndeni yakhe uphinde ngixolele ngoba lapha lethunzi usaba bani usetshenzwa Uthini manje uDimpo mawukhuluma naye? Hey uyangiziba mos nakha akasakhulumi nami uyangiziba enongicele kahle amanzi masize ekamereni Ngithatha umuntu eGrovini isikhathi sokuthi uhlala lapha nginaso mina ngibheka into engiyibheki Usukubheke ngothatha umuntu eGrovini. Angithi sister sengithengile utshwala Sengithi asambe sekwami kwakhe anginani Ngiyasaba phela. kahle somthandazela dali le ntombazane socela ukukhuluma iqiniso wena hayi mkhulu mina lo muntu umuntu nahlangana kuphi kanjani sicela ukukhuluma iqiniso wena mkhulu sahlangana nemkhukhu njengoba ngisho ngithi yebo ngoba mina ngiyintiza enhle ngathi hayi bafethu thi mina ngimlaliseni ekamereni nami nembhede eyi2 manje inkinga isekube yathini ekseni vele mangivuka umuntu hayi asakhuluma Na wayenza into ofuna ukuyenza umuntu bethathi nimshayisa nimshayise washona